Sanibona sibela wonke umuntu olandelela ipage noqalayo ukungena sibonga wonke umuntu lapha sikhuluma ngengoma kaKhuzani ethi Imbongolo. Sonke siyazi ukuthi ke lokhu siyibhekile iprogress yale ngoma yale album ethi Angidlala Neyingane elokhu yaphuma nge-15 kaNovember 2024. Njengomuntu ke kuKhuzani ke enaziyo ukuthi lapha online kunabantu abazama ukumbheca njengomuntu ohlulekayo, njengomuntu ongakhoni ukubamba online. Kodwa useprovile futhi uKhuzani ukuthi cha anginjalo bafethu. Into yaka online ngiyayi-understanda kangcono. Abantu bambeka la ekhona uKhuzani as much as izinto zingenzeki ngalendlela bonke abantu abafisa ngazo ukuthi uKhuzani ahluleke, kodwa ulokhu ekhona, ulokhu evelile. I-album yakhe seyashaya ngisho i-gold black lapha yana kuma-online streaming platforms. Kodwa ke asikho lapho futhi ake sikhulume kakhulu. Ingoma Imbongolo siyakhumbula ukuthi yashaya ingoma yonyaka laphana kumhlobo wenene ngezi-1 zikaJanuwari 2025 bangena ngayo onyaka nomusha. Ingoma yakhona ibisaqhuba kahle laphana ku-YouTube as well, bihamba kahle kakhulu. Njengoba niyibona ukuthi sekusela kancane ukuthi ifike laphana ku-3.5 amamiliyoni views. Hamba ufike ubheke uFacebook, hamba ufike ubheke uTikTok, hamba ufike ubheke ama-live uwezwe ukuthi akhuluma thini ngoKhuzani mekho music wakhe. Uphinde ubuye kuzobuka izinamba uKhuzani anazo. Ungasitshela ukuthi liwe bakhuluma ngoKhuzani akunangoma enemiliyoni eli-1, ungatshela ukuthi uKhuzani uyastruglisha, ungaze uyitshela ukuthi akekho anywhere. Uzobathola nje bekhuluma ngama-followers, ngama-listeners, bakhuluma nje ngezinto nje ey'thize, but not umusic wakhe uKhuzani, not umculo wakhe. Yomule sikuvume bafethu ukuthi umculo unzima, ukustreama kunzima. Lo sekwazile ukuthi angene astreame ngendlela astreameka ngayo, usuke esebenzele lo muntu loyo. Sonke siyazi ukuthi uKhuzani akaculi umaskandi lo abantu abacabanga ukuthi udiluted, osuyi-more piano kakhulu, osushintshe nesisound kakhulu. Usitike kulo maskandi lo okuyiwona wona owaziwayo. Akaculi umaskandi osheya masehlala Nkosi ngendlela abangena ngayo lezi ngoma zoXhosa. Uyicula nje umaskandi u-straight uKhuzani. Awu-understanda kangcono nazi ukuthi wayeqhubeka ucula. So uKhuzani usashaya abantu ngendlela ayibashaya isikhathi esafika la aqala ukucula. Bahluleke bonke. Niyazi into enze kanjani ngaleso sikhathi. So sibonge kakhulu ukuthi abantu basakwazi ukumstreama, usakwazi ukuvelela noma kunzima, usakwazi ukuthi asondele phezulu azobhanga nabantu okuthiwa hayi banzima, ibona abadlisayo, ibona abaqashwayo, ibona bodwa emcimbini. Kodwa uKhuzani lokho ekhona. Kwase kuba ingoma yakhe ithi Mayakayaka sanyasanyiswa kakhulu ngo-2024 last year. Ayikho i-album enjenge-album icala eyathola ukuchallenge-eka njengale album le. Kunengoma lebantu Mayakayaka angangayitsheli ngalezi khathi yobisila. Siyashaya ngisho 2 million views lapha ku-YouTube, lapha ku-Spotify, nabantu sebathi kuyincengisa ibheke kwi-million. Lawo amandla abantu abathanda umsebenzi wedlamlenze, abantu abo-understanda umculo wakhe. So manje ke nikuphi enikufunayo? Nifuna enzeni uKhuzani? Nifuna ashintshe indlela acula ngayo? Nifuna acule into ezomehlula? Yona i-understanda kangcono le. Akudingi ukuthi azashintshe uKhuzani ukuze a-recognize kubantu ukuthi hawu nawe uyacula, naye ingoma zakhe zishaya amamiliyoni. Washaya kuvele icula le ndlela acula ngayo. So abantu beqhubeke-ke bewudlala umculo wakhe. Izinto ezinjengalezi masiyiveza sikhuluma ngazo usuke ukugqugquzela abantu ukuthi okay, bukani ukuthi nina enisathola i-chance yokuthi-ke ni-streame umusic wedlamlenze kaKhuzani usekuphi ngokwezinto. Abanye abantu abanaso isikhathi sokwenza lento engiyenzayo. Abantu babhizi bezinto ey'ningi empilweni yabo. Manje thina uma sithola i-chance siyakwazi ukuthi sivele sibatshele abantu ukuthi nayi into eyenzakalayo njengamanje uKhuzani usekuphi. Njengoba nje engekho kanjena ama-channel angakutshela ngomsebenzi kaKhuzani, akutshela kuphela uma sebephoqelekile ingekho into abazokhuluma ngayo. Thina sinitshela ngisho singaphoqelekile noma yini, siyanichazela uKhuzani senze lokhu usela kusuka la. You-understand into njengaleyo. So siyenza kube lula kunanoma ubani osuke efuna uku-understanda
ukulandelela izinto ezithinta uKhuzani edlamini nasifuna kwaMpungose. So ingoma kaniqhubeke stream njalo niqhubeke idlale niqhubeke nenze kahle nje online nimphushe nimbeke ebalazweni njengoba nje nimbeke. Njengoba nje ngalendlela enza ngayo cabanga ke bamgxeka esenza kanjeni uKhuzani. Shithi mengakanyakazi ngempela uKhuzani athi ukukhuphuka futhi bazoba nenkinga futhi yokuthi useyasondela. Khela imagine enza kahle uKhuzani manje ama-monthly listeners engekho ngisho kwi-top 10 kodwa ukhona. Ingoma zakhe ziyangena, ingoma zakhe ziyavelela, ingoma zakhe zithola ama-God Black. Khela imagine uma kuthi uKhuzani ubenza more than this bekuzoba njani. Futhi bekuthi uthengile. Nisalahle sodwa nokuzana niqhubeke nidlala umsebenzi kaKhuzani ngiyabonga.